Mthobisi, ngiyacela ngane yakwethu, ngiyacela mkhaya wami kwethu. Ngiyathembisa ngizoba khona emcimbini wakho ye-24. Ngiyacela ngane yakwethu. Mthobisi, ungakwazi yini mfethu ukuthi ungilekelele ukuthi njengey'ntatheli ezinohlonze niseshisise yokuthi ubani lo muntu engishuthe ngibhosha bafowethu. Ngiyacela Mthobisi, ngiyacela ngane yakwethu, ngoba vele ukuba ngambona ngabe ngaboshwa. Manje umuntu angazi uzokhululeka uma kwenzenjani. Ngiyacela mfowethu, nina ne-skill nina, mhlawumbe noma niqamba namanga nithi hhayi khululeka, ichunu lijabule ngokubonakala libhosha, mhlawumbe bese nithi nizokhipha umklomelo. Ngiyacela Mthobisi, ufunani lo muntu bafowethu? Lo muntu mfethu, mina bengiqala nqa ukukhala. Mina not weak, but I was in tears. I was in tears when I have no privacy for people who are like this. Ish.